of the house, the apostle, the man of the hour. The first lady. Tell us special is under us. I ask you, I'm going to the first lady. Hallelujah. And all pastors. No mama bakona. Leadership yonke. Keyboard worshipers. Abazalwane bonke siyabingelela ngegama lenkosi. Amen. Wethu usenkhathele ngiyanibingelela ngegama lika Jesu. Hallelujah. Ngiyamthanda ukubingelela sithandwa sami ngapha umama wethu. Umama kaNkosi Shandu. Amen. Yazi bazalwane uyasishalenja lo muntu yazi. At this age. Hayi, yami. No. Hayi. No, Jesus. No. Siyabonga ma for this legacy. Thank you. Ayi mana. Ngoba labo gogo bayemeguge besibelaka abazukulu bakhohlwe uNkulunkulu benaka amadolo lona uzana wonke lapha. Phela ngishaya izandla bakwethu. Jali izandla. Siyabonga mama. Senzela ukuthi ma besiguga beya ngokuguga lapha. Kodwa bese sibuza ukuthi kanti yena wayenza ngani? Ubaba wayenza amamisi. Unaso isizathu songezi ngenxa yomzimba. Kodwa siyabona ukuthi imoyeni musha. Ya unaso isizathu songezi konzweni. Kodwa you make all means to avail yourself kuNkulunkulu. Siyabonga kakhulu, siyabonga nje namasawo. Nambingelela lokesithando sami lapha ayisukane nomuntu. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu angenzela umusa ukuba angiphele. Sijabula kakhulu. Yazi ndaba ukugana kuyinkinga ngoba sikungazi kahle. Nomthandazo zenkosi wakho phihliza wakho isithombe enganginaso ngesikhathi ngisakhula ngisemncane uthi ubani umuntu ongangana kodwa ngithe mase ngisindisiwe base kufika picture entsha ethi ubuhle buyinkohlisi nokubukeka kuyize kodwa bawuthola esifazane esisaba uJehova hayi kuhle noma ngaba nabo ba ngobona sokuphetha sokufanele ukuthi ukufaka kancane ubheke emphakathi bakhona izinto ezilokhu yosho yabona ngebigaraje lokona ukuthi sokuqhubeka kodwa the inside beauty but the inside beauty talks a lot. The inside beauty yabona nje mina ngimnyama kodwa ngimuhle bafanele bekuhle ngaphakathi. Amen. Ngoba even nokuhloba angiqonde ukuhloba noma ungahloba kodwa fanele ahlobe kakhulu wangaphakathi ngoba uyena owenza. Nami ngiyabonga ukuba nentombazane yasemdlentsheni yeza kimi nje vele. Once more, Stella bazana ukubonga. I don't take granted ukuthi I've just come here. Angisi umuntu ogudi kahle kushumayela nanisenibonile ukuthi this is not a right preach. Right? Khona ba right ubona ukuthi no they are qualified to preach. But mina no. But ngiyabonga Apostle for that uba kuhlonishwe and to list with your beat because the lack of word anything ezokwenzekala accountable. So siyabonga kakhulu for that trust. Amen. No, I don't take granted. Even the leadership osebenza nabo and pastors wives siyabonga kakhulu. Nathi basibengxenye nathi khona sikufundayo nathi siyakhula. Uyinkinga umuntu ongasakhula ethi usephelele. Amen. Ngoba mawenza njalo uzothi mawufika kulesi stage esikagogo ushana manje zoba nenkinga.
Siyabonga kakhulu. Mhlawumbe ke bazalwane basokuyahanjwa hayi sokunikezana nje ama take away bakwethu. Uthatha ama take away khona baya ePamoroy, khona baya eMelmouth, khona baya Lady Smith. Uyabona kuyahanjwa nje phela khona nabahambayo nje khona babona izihlobo zabo kusasa kuba iholiday. Akusekuningi batakwethu. So uqosha amanqondo nje phela phela inyama ibizukulu nale iyandla ihlatshwayo. Amen. Waphela ihlatshwa lapho bengena izoso. Amen. Amen. Bebeshalo mama bethule bethi umuntu ayishona baya ilethu oseva bangamadoda. Yes, uma kunento emecha amadoda aba ngoseva thina amaZulu mo special ngizalo zinyinhlaka. Kodwa yithe sipheka behlale phansi sibawethe. Uma i-wrong bani right yokuyala. Umnikazi wenkomo ahlabene. Amen. Uma ke sokudliweke phela thina silophi thina amaZulu. Isifuba lesiningi nje sibanika yona umlenze wabo, umkhono wabo. Uyabona konke khona bese siyayibeka ke becheck ukuthi right. Makunjalo bazoyala noma ubenzele. Ngoba usho i-right lento. Yabona babakhuluma amalungelo nje sasine right emnandi babo. Siyala into yakho yenzile. Xa uhlabene nathi sisho ukuthi cha yakala. Kwenzekeni. Cha bakwethu namhlanje ke bese kuzokhotha inqubo nje ke. Akusekho lutho sokuyisinga nje naso sokuncane bakwethu. Hallelujah. Angizela sifunde izwi lenkosi ivangeli ngoka Luke chapter 17 verse number 6. Angazi noma izoba right lento umuntu ayizwa ngathi umongo uyayibeka. Khona sithanda ithi khona phela kuseningi ukuthatha i-take away uyabona kuselutho. Uthatha nje i-take away so ngiyanga phakathi manqina hlephulana wona bakwethu hayi no mawufika namhlanje nathi ngesakusiza khona kusekho lutho. Amen. Izithinga zabantu singahambi lendlela eseyifikele kude kangaka. Ake sifundeni ke Luke, Gospel of Saint Luke chapter 17 verse number 6. Ngicela mfundo setholile. Yayisithi inkosi uma beninokukholwa okungangenhlamvu yesinaphu beningasho kulomthombe simbuka. Qhubeka sizofunda nangesihloba izulu ngeze ukuthi siyasidida qhubeka ndodakazi yami. Yayisithi inkosi uma beninokukholwa okungangenhlamvu yesinaphu beningasho kulomthombe simbuka utshaleke elwandle ubuye kunilalela. Mhlawumbe kuze kube lula for the benefit of this years esikuyo awufunde nangolunye ulimi ngoba bona usimbuka nje lo uzima baba. Verse number 6. Look. Yeah, the Gospel of Luke chapter 17. If you have faith as small as a mustard seed, you can say to this mulberry tree, be uprooted and planted in the sea, and it will obey you. Yeah. Be uprooted and planted in the sea, and it will obey you. Iphakamisela inhliziyo yami kuwe msindisi wena uthemba lami iphakamisela njalo iphakamisela inhliziyo yami wena baba.
ngicela nibambe lento because it is very important. Ngisakhuluma uMongcwele wathi no. Uyahlupheka manje umfundisi. Ngoba uhlala njalo ucabanga abantu. Uyazi ungahlala ekhaya kuze kumnandi vele ukhumbule mina. Ngoba basengibone nje sokuthethwe into engikhuphayo vele iyehle dwe. Mangakabona abantu angizwayo. Mangibona laba abangithandayo nabasarandi ngeke bashiye bejabula kusemnandi. Bedla ucustard nojerry. Vele ngibona ubaba. Ngoba sengibone nina sengibona injabulo yabo. Ngihamba kusasa manje ngeke. Uthi holiday ayayele. Ngizwala nathi kufanele ngabona. Ngoba lento babe namandla. Ngiyabatshena ke labe ngikhonza nabo ukuthi mawubabhekana nami ngeke uzuluke noma nokufa kuno. Uyahamba. Uyahamba noma neshwa mhlawumbe awuhlatshelwanga ngisho imbeleka uyitholanga ngabe sakhathazeka uzukuthola intetshe. Inamandla lento. Ose ayiyazi. Cha, asithathe nakho. Awuphindelele iverse bakwethu ngizwa ngisangana manje. Ngazi babo nje uzukujela kwabusaphakana kahle. Yenzeka kube kuningi okuphaka uzushiya amanye amasaladi yakhumbula uzushiya. Thothi sesiqedile uswakhumbula late. Sekuningi ishebo siningi. Uthathe lapho uthi butternut ngane yakho usuke lapho uthi spinach usuke lapho uthi beetroot usuke lapho uthi shonini bo mama so usame yasala mushroom soup kanti u specialize ile ngapha nami ngizoba nenkingi khona makhona awufune ngifundise ukuthela izisizwe shenge. He replied, if you have faith as small as a mustard. Ngicela uyibambe le ndaba. If you have faith as small as master, ngisho is master. Noma shongo isikole noma yanga esikoleni izwana lokho esisho as a master. Ngoba yonke into ikhuluma isingisi la ku TV isingisi. Babona behleka ngibona ingane zami isho kwazi ngalokho ishe crash uyahleka uyababona baba mina ngabe zibathini. As a master. Ya ibambe lento ba is a key. Yalento ngifuna ukuyisho. Uma unokholo okuncane okungangenhlamvu yesina. Kwenzekani baba? You can say to this man. You can say but to the seed. Konto ngayisho. Yebo, be uprooted. Be uprooted And planted. And planted In the sea. in the sea. And it will obey you. It will obey you. Yes, but there are some terms and conditions. Ukuba it obey you. Funukusho lonto. Makhuluma indaba ye faith ingama categories amaningi kodwa angifuni ukuya kuyo, ngifuna ukuya kule ngenyanya nje uMongcwele ayibekayo. Ngamazi ifaith noma ukukholwa uyakukhulisa. Ngoba kuthiwa nje kungangenhlamvu yesinaphu. Uma unokholo okuncane ongangenhlamvu yesinaphu, ungathi kulo mthi ukuleka uyotshala kolwandle. Ungazi ucabanga ukuthi because of useyiseed ungayithatha athi cha fanele uyisebenze iseed ifike ezingeni lokuba iqhame. Okay, azwakala. Wena ungazicabanga ngoba kuthiwa nje uma ungaba nokukholo okuncane ongangenhlamvu yesinaphu ungathi kulo mthi suka uyotshaleka olwandle uzohlonipha lonto. No, yes. Kodwa entweni esuke impewu isuke iphelele yonke into esembewini. Ngoba embewini kusekhona impande. Embewini kusekhona isinqo. Embewini kusekhona namagatsha. Embewini khona namahlamvu. Embewini khona nesithelo. But fanele uyisebenze to reach
to the stage lapho ikwazi ukuthatha khona izinto iphosolwahle manje nawe namhlanje ufuna ukuzokunika i-secret lokuthi yes isithi khona but we need to nourish up until reach to the stage to uproot. Namhlanje uprooter. Amen. Mhlawumbe ke ngithi kancane noma ngithi ukukholwa kunama stages akhona. uNkulunkulu uma ethi izwi lakhe liyimbewu uqinisile lina yonke into ongathi uyayifuna uma unezwi nje awunayo inkinga ngoba izwi ngishilo ngalelanga izwi liyo yonke into oyicabangayo uma unekhanda lilikhuni fika libe ngamanzi lithambise thambe lapha uma lilikhuni ungezwakala fanele sikushaye kube yisandla ugqekeze lobukhuni ngoba izwi maliza sihleli kanje liza ngokubuka idingo zethu masilapha ngoba ngilapha nje mina ngise pharmacy ngiya dispenser so liza accordingly our needs uma kumnyama kuwe liba kukhanya uma unesinyama mthweni waphe kwasinyama uma usula inkozweni akusemnyama ngesokuyakhanya ngoba izwi lisibane enyaweni zakho nokukhanya endleleni so mawulambile lisinkwa uyahla uyasutha noma ngaba nomunye makhelwana obudwele fridge on a lamb chop mathi ngabanga 10 count usuba wena nomgoda godla ka 10 kg namanzi noshukela ungadla umpuphuhlo uzizwe umkhulu ngoba izwi lenza weneliswe onakho lokuyini izwi liwa lifana nembewu ngithi lapha ke ngiqale lapha uma ufunda incwadi kaJeremiya chapter number 1 verse number 17 uthi izwi lami ngiyolilinda bungani uma abantu beza la inkozweni singabi worried kakhulu ukuthi benzani no angisho abasola laba ba right babe right kodwa laba abangakafiki kahle for the mere fact that bezala asikholwe izwi ngoba bayeza noma bese nemkhuba esingakuthandi ukuthi besilide kanti abakabi inyawo zaba zingabi ke cha lapho ngebeme kancane basazolungisana lapho kodwa laba abanempilo eqondile ibona abalida kodwa laba baseza for a mere fact baba ukuthi bazokhoza nathi singabaphoqanga asilingisi menu stage angisekho lapho ongasikhona imenu ayibe ready for them to meet their needs. You know why Jesus is so powerful, why dynamic entweni entathu. Number 1, why hlangabezana nezidingo zabantu. Number 3, why ayithanda izoni. No, you must love sinners. Kodwa sisifuni isono. You must make sure that you must love sinners. If there are sinners, we must make sure that we love them. Kodwa not isono. Number 3, why Jesus is so powerful. Imfundiso yakhe was so powerful in such a way that yayikwazi ukuziwa yiwo wonke umuntu. Wayisebenzisa lokuthiwa ngama parables. So imfundiso yakhe was so powerful. Inga ayixabene nabo igilamkhuba engafuni nazo
ilese sasisazo umthetho bona dlala beshabe shayisana nawo kodwa izoni zakhe esinye isigelekeqe saladwa ezinye igelekeqe silala basibambo oqotsheni uma fika uJesu uthi uJesu ongenasono shuthi sonke zayiqhamuka khona igelekeqe zaze zimletha kuJesu kanti nabo wathi ongathazanga isono namazi ongasisi isiphingi njengalo akamkhande phela kwasho ukuthi siphingi silethe isiphingi zabaleka igebengu kwasekusala isiphingi wayesethi uJesu hamba ungabusona no athi lapha akho umuntu esimthukayo kodwa sithi nje we must love sinners mfundisi yabona mfowethu apostle if singakwenza to love sinners mina ngibona esiyenzayo to love sinners hallelujah bashiye laba right balaba basenankinga base uye lapha esonini masikuphekele sisize kakhulu into yakhe beyicwethe enkonzo siyione sabe singafaka amashetha athi thy will babonke ngesingobani sonke sithi singama thy will esonke nje baswenkile sithi thy will bani thy will thy will thy will thy will basibonke lithi laba singama thy will esikile bayizela kalulu babantoni usizo abantu sometimes they don't need intshumayelo enkulu but they need uthando ngisho enye into ameni walapho ngathi unenkinga udla amadatha ngawe haleluya uyabona leli verse kaJeremiya uthi uNkulunkulu kuyalinda izwi lakhe ngoba izwi limbewu engagugi usho njalo uPeter uthi nina senzelwe ngembewu engagugi. The problem if you are not preaching the gospel senza abantu bazalwe ngembewu ebugayo noma ungamtholanga uJesu la kodwa lento esikunikeze yona izokujikela ususe Cape Town ngoba iyahlala ayigugi mayike yafika Yesu umehluko kodwa ifika in the form of the seed. Ngifuna bengiya kulelo point ukuthi manokholwa omncane ongange inhlamvu yesinapho not ukuthi inhlamvu yesinapho ingathatha umuthi usiphule iphose ngaphandle. That seed isadinga umhlabathi. Ngingaya kule ndawanyana encane mangafunda the Gospel of Matthew chapter 13 ngicela siyifunde la nomzobambezela ngeke ngibona ngeke na summarize. Awufunde chapter 13 verse number 4 noma ngisummarize enze kube lula. uJesu la uthi kwaphuma umhlwanyeli ephethe imbewu eyodwa kodwa waya emhlabeni ohlukahlukene. Ophethe imbewu munye nembewu kodwa umhlabathi uma iwa kwaba ngathi kulomunye iwela endleleni yagcotshwa ngabantu. Yakhumbula amasimo ayikhona qala ayingabiwa njengamasimo namhlanje khona indlela othi noma usulimile kini thina sambe lapho siwulimaze lomnyumbili sugcobe mawugula ube yisishodanyana nomufe ubulawa zinyawo zabantu. Kenze ukuthi imbewu ibe yinhle umhlabathi ube mubi. Okay umhlabathi imbewu ngoba yonwa zinyawo zabantu. Angiyeke kuthiwa ke enye yawela emhlabathini onamatshe noma isiwile
ayikwazanga ba nempathe ngoba umhlabathi unama mayizama ukudevelopa ivinjwa ngamatshe khona abantu abakade uNkulunkulu bamzwa fanele sebenza amatshe awakhishwa amatshe sizokhipha amatshe kuze ingabi nenkingi imphegu efike kuwe kade asindiswa akafika indawo amatshe agcwele insini makhulunywa ngensini kukhulunywa ngawo phela lo mhlabathi imbewu inhle umhlabathi unamatshe thwa enye yawela emhlabathini omuhle kodwa kunamefa so ngathi mayiqeda lapha nje ungamkhulumisa